Ngiyabablessa ngoba mina ngalutho ngasala nje. Ayeye ntombazane haweza manyana. Haweza manyana. Ayeye. Sanibonani sanibingelela ababukeli emakhaya kulona uhlelo likaMboni Dube lana uhlelo ezomdabu siphinde sabuya ababukeli kuwona unyaka ka-2025. Siyathemba ukuthi nihlukanise kahle nani babukeli lapha emakhaya. Nathi ngoba ngala sihlukanise kahle asibonanga olibi. So babukeli emakhaya niyabona futhi ukuthi njengoba ngibuyile ngiphethe umuntu futhi omunye ukhukhovula ababukeli emakhaya. Ngiphethe yena ubabCikiza babukeli emakhaya. Naye babukeli emakhaya uyahlanganisa lapha, uyathakathaka ababukeli, omunye futhi oyinkinga endaweni owaziwayo ababukeli emakhaya ukuthi usesize abaningi. Khona futhi okunye asiphathele kona futhi okuncanyana babukeli. Ake simuphe indlebe naye. Sakubingelela nawe mkhulu, siyakwamukela kulona futhi uhlelo lwesithi ninjani mkhulu? Yebo, sanibona abalaleli ninjani? Siyaphila, nina ninjani ngalapho mkhulu? Hayi noko siyaphila. Yebo. Sizasiza ukuthi yini enisiphathele yona namhlanje babCikiza njengoba usufikile nawe kulona uhlelo ezomdabu lolu babCikiza. Sicela ukuza ukuthi yini okuyiyona osiphathele yona ophathele ababukeli namhlanje emakhaya. Ngithe ngivele nami la nembiza yami umqemane. Yebo. Umqemane into engithusa phasi ngawo usisiza abantu abaningi. Yebo. Kanti abantu banenkinga la imizi yafa Yebo. ngoba babulawa ukukhathala kwemizwa. Umqemane impela njengoba igama lisho umqemane. Umqemane impela uphila saka. Yebo. Uphila saka impela, ukhathala endleleni ungakafika eMaritzburg, ukhathala imarathon yakho ungakaphumeleli la ungakayishaya indaba. Ungakafika eMphelandaba. Umqemane impela khona umqemane ophuzwayo, kube khona umqemane okhothwayo. Yebo. Hayi ke uba unumber 1 impela uphuma phambili. Yebo. Manje ngithi asize lana mkhulu ukuthi umqemane wona ungabe uyimbiza yokwenzani, ngoba kuyenzeka phela ukuthi imbiza ithi iyodwa mkhulu ibe nje into ekuthiwa i3 in 1 noma ibe yenza izinto eziningi iyodwa. Ngicela ukuza ukuthi mkhulu umqemane wona kahle kahle uyimbiza yokwenzani, uqondene nani? Umqemane usiza indoda iphile saka ekamelweni ingahlulwa owakwayo. Kutholakala ukuthi uyakhala owakwayo yona icabanga ukuthi wenzile umsebenzi ngana wenzekanga. Kuba inkinga nje impela ekamelweni kambi. Lokho othwayo impela hayi kusemnyango impela. Yebo. Kusemnyango impela, nawe uzibona ukuthi hayi namhlanje ngomunye umbheki kuyabhuthwa. Umqemane mkhulu okusho ukuthi mkhulu umqemane lona umvusankunzi. Umvusankunzi. Yebo. Yebo. Ngicela ukucaciseleka lana sicacisele nababukeli emakhaya futhi mkhulu ukuthi umqemane lona uhlukene kangaki kahle kahle, ngoba ngiyakuzwa ukhuluma ngokhothwayo, ukhuluma nangophuzayo. Uhlukene kangaki kubona kahle kahle umqemane? Uhlukene kabili, uyaphuzwa. Yebo. Umqemane uphinde ukhothwe. Kusho ukuthi la amagazi abantu vele afana. Yebo. Njengoba kuhlukanise kabili nje ngenzela ukuthi uzwele ukuthi wona muphi ozwana nawe. Manje ake sizwe mkhulu ukuthi kukhona okhothwayo kukhona ophuzwayo. Lo ophuzwayo mkhulu wona uhluke ngani nalo okhothwayo, noma uyafana nje kokubili kwamanzi noma kokubili kuyimpuphu? Kwenza kanjani lapho mkhulu? Lo ophuzwayo ungamanzi, usuke uphekiwe ungamanzi. Lo okhothwayo usuke uyimpuphu. Yebo. Usuke uyimpuphu. Uhlukene-ke kancane ngemisebenzi yawo ngoba lo munye kwenza ukuthi lo okhothwayo wenza ukuthi uqine uyindoda kuze kusemnyango impela uqinile, ungabe u2 minutes imbongolo sekulahle phasi umthwalo. Kwenza ukuthi ngempela ungasheshi ukulahla phasi umthwalo. Yebo. Qhubeke nendima yakho kuze kuyosemnyango. Yebo. Uqinile futhi. Yebo. Lo ophuzwayo ke nawo kwenza ukuthi ube namandla ngempela, ungabi noma sumdala, ungabi noma kuthiwa suyikhehla ube ikhehla ngempela, ungathi umfana omncane. Yebo. Manje ake ngibuze futhi la olokhuzayo mkhulu ophuzayo uthaka kanjani wona
mhlawumbe ungathi gqabhu okubili okuthathu nje omkhulu okufaka ungabusaqeda konke siza ukuthi uthakwe kanjani umqemane ababukeli emakhaya ukuze bezogqugquzeleka nabo kancane bezwe lento esikhuluma ngayo lana ukuthi cha ihamba kanjani. Uthakiwe impela, uthakwe ney'nduku impela ezijulile ngempela, iy'nduku ezikwazi ukuthi ngempela zinyakazise imithambo yomuntu. Ngoba khona umdubu lapha, bakhona umdubu. Khona umdubu lapha. Yebo. Khona nabo ndabungehlele. Yebo. Yebo. Hayi julile impela, julile impela. Hayi siyezwa umkhulu impela ukuthi hayi akudlalwa lana kuhlephuka wona umbhedo mkhulu. Manje mkhulu kubantu abaney'nkinga mhlambe mkhulu othena umuntu mina mkhulu ngake ngaba nedropha ngake ngabhajwa ngaphambilini mina mkhulu. Mina eyami mkhulu induku isheshe ikhathale mhlambe mkhulu nginey'londo uyazi mkhulu omunye mhlawumbe omunye mkhulu athi yena akanazo iy'londo kodwa eyakhe yafakwa ilungu mkhulu. Le mbiza yakho mkhulu isebenza kanjani ey'ntweni abantu abakhala ngazo ey'cishe zifane njenganalezo mkhulu? Manginjalo-ke eLumbweni ayikhona ilumbo iseceleni-ke ilumbo-ke ukuthi kumele kuqale kulashwe ilumbo lelo osuke nawe ulazi ukuthi cha into engihluphayo mina ngathola ilumbo. Sekufuna kuqale kulashwe ilumbo-ke khona-ke uhlelo olunye lelo luseceleni. Yebo. Kodwa mkhulu kumuntu-ke yena owabhajwa mkhulu mhlawumbe umuntu okwaba nedropha phela kuye kuthiwa idropha mkhulu ibenze ama-infection la ngaphakathi kwengasakwazi ukuthi iphinde ifanishine kahle induku ivuke ime ngomumo ibe njengakuqala mkhulu. Bathi uma usube ne-drop ibe nenkinga kuyena umuntu onjenganaloyo mkhulu okwaba nenkinga okwabhekana nenkinga efana naleyo isebenza kanjani mkhulu yona le mbiza? Ikahle kakhulu le iphuzwayo ngoba phela iyaklina isuse konke okwake kwaba khona phambilini. Bese ilokhuza-ke yenza umsebenzi wayo. Yebo. Hayi mkhulu ngicabanga ukuthi kuyezwakala nabalaleli emakhaya bayayizwa. Kodwa mkhulu sizothi le mbiza yakho mkhulu konja umbukeli lapha emakhaya methi uyayiphuthumuza uyayifuna mhlawumbe mkhulu iqala ngomalini uyidayisa kanjani mkhulu? Imbiza yami iwu-R300. Yebo. R300 nje umqemane ophuzwayo okhothwayo kanjalo nje isikalo sayo R300 isikalo manje iphuma ihamba yo-2 mkhulu iphuzwa ngala ikhothwa ngala noma kuphuma nje le wena eyi-odile akufani mhlawumbe ama-price akhona. Kuya ngokuthi wena u-odeni. Yebo. Le ekhothwayo wena mkhulu ibiza kanjani? Le ekhothwayo nayo siyakwenzela nje isikalo sakho se-R300 ozosikhotha nje usikhotha usisebenzise isikhathi eside. Yebo mkhulu. Manje ilast isikhathi esingakanani mkhulu la egazini uma sengisebenzisa njengale phuzo ngaphela abanye mkhulu abanye bayachatha mkhulu. Khona umunye onembiza nje mkhulu echathayo loyo ochatha naye uthi iyaklina naye angithi nayo le phuzo mkhulu nayo kungenzeka nayo futhi ukuthi yenza umsebenzi owodwa nefana le echathayo kodwa iy'khathi ayifani mhlambe le echathiwe mhlambe yona ithatha mhlambe inyanga ukuze induku iphinde iphindele la ibuyela khona la iqhamuka khona. Mhlambe le ephuzwayo mkhulu yona ithatha mhlambe inyanga namasonto awu-2. Kuhamba kanjani mkhulu isikhathi siba singakanani noma uyisebenzisa? Ake ngithi nje ushaya ikota yeglasi ekuseni. Yep. Ushaya ikota yeglasi ntambama. Naku-ke imeshi iyaqala-ke ebusuku. Yebo. Ke lapho uzodudula-ke kanjalo ududule kanjalo. Nangolunye usuku izobe isakhona nje egazini ube khona kuphela amasono mhlawumbe noma amabili. Yabona. Wena ubulobu ushaye futhi yabo. Yinhle kakhulu-ke lela mkhulu ngoba iyaphuza abantu abaningi phela mkhulu bayakubalekela ukuchatha. Yebo bayakusaba ukuthatha mkhulu babalekela ngala ekuphuzeni nale yokukhotha. Sithemba ukuthi ababukeli bazoyithokozela lapha emakhaya kulona uhlelo lolu mkhulu. Futhi siyathemba ukuthi uzophinde ubuye nawe sihlangane nawe futhi ngesinye isikhathi esizayo usuphethe okunye nje mkhulu. Ungadlalisela nje mkhulu kubabukeli ukuthi yini engase ubabuyele nako ukuze bezokulindela mkhulu. Ungacishe usiphathisele into enjengananani mkhulu? Kunembiza yezinyawo la khona ukuthi umuntu uguliswa zinyawo. Yebo. Inyawo zibuhlungu ziyahlaba ziyavuvukala umeqo kanjalo futhi mhlawumbe kutholakala ukuthi unomlenze omkhulu nganxanye. Khona imbiza esizayo la ey'ntweni enjenganaleyo. Yebo. Shaya isifo isilahle lapha. Shaya isifo isilahle lapha. Yebo. Hayi mkhulu ake sithole inamba mkhulu ushela ababukeli inamba emakhaya noma ngizoyifaka kulungile ngizoyifaka khona lapho ababukele inamba
khona la escreenini sakho nje uma ubukela lapho ku-TV noma ngabe ubukela lapho. Ningakhohlwa-ke babukeli ukuthi ni-subscribe, ni-share, nitshene nabanye ababukeli ukuthi nayi indawo enezinye izinyanga ezihlukile-ke kulokhu. Niyabona ababukeli emakhaya, ngiphethe yena umkhulu ubaba uChiliza. Njengoba niyibona intshebe babukeli ukuthi hhayi akudlalwa, iyashawa impande lana babukeli. Abantu abakhulile empandini laba ababukeli emakhaya, abalaphi bendabuko laba engihamba nabo lana kulona lolu hlelo lezomdabu. Nina salani ni-subscribe. Mkhulu, ake siphumeni manje sivalelise ababukeli emakhaya. Ngiyabonga kakhulu balaleli, nisale kahle, ningabulawa izifo, sikhona, sinolwazi. Yebo. Nathi sisukunyiswa yikona ukuthi sibona imizi yabantu iyachitheka, ugcine kwakheka i-divorce bengenasidingo ngenxa yokuthi umuntu asukuma ayilungise yena ngoba phela manje uma unomakoti phela usukezele wena manje masugula wena uzokwenza njani? Uyochitheka umuzi. Sukunyiswa yiloko ukuthi ama-divorce angenasidingo bakithi angenzeki. Yebo mkhulu. Umuntu akusukele kubo wathi ukuyela kulowa muzi akuthole. Yebo. Hayi babukeli emakhaya, niyezwa-ke siyayivala-ke khona la namhlanje.